Kule into ayibheke eqaleni ukuthi umuntu umnikeza amandla ukuthi akwazi ukukhetha, and that is the beauty of life. Angeke uNkulunkulu akushintshe lokho. So babalana siqhubeke niki baba ngathi ufuna ukuphuma ku-topic ngiyazizwa. Nako lokho sesilungisisile ngokukholwa, solungisisa ngokukholwa, hayi ngokugcina umthetho, hayi ngokwenza ukuhle. Ukuhle okwenzayo, it's a response to ukulunga. It's a response to ukuhle kaNkulunkulu. uNkulunkulu, you've been so good to me. How can I? Yabo? Nikhona bazalwane. Le motivation leyingcono nokwesaba. Ngasho. Bakumele ukhethe ukwenza into ngesizathu sothando nesizathu sokwesaba isijeziso. Love is a better motivator. Amen. Uthando. Uthando uzofika emsebenzini nqabe ngo6:30. Kube ngene emsebenzini ngo7, lihambe ngo6, kube phuma emsebenzini ngo5. Uthando. Amen. Ukwesaba kuzofika ngo1:07, lihambe ngo1:05. Ukwesaba. Noma ukwenza just for the sake. Uthando kumele yabona uthando umusunderstand kahle ulibona. Uthando kumele uhleze umvimba. No. Yebo right. Right. Uthando always wants to go overboard. Amen. Uthando. Amen. Uthando kumele uvimbe. Amen. Angifundisi uthando yabona ukuthi ngempela uNkulunkulu nomkhonza. Ngiyobona ukuthi masithi sifuna ukukhonza uNkulunkulu sesiyavala. Angifundisi sicela ukuqhubeka fundisa monthane. Engathi manje senatshe uthando selanibamba uthando. Amakhaza konje. Newasaba. Sinokuthula uNkulunkulu ngenkosi yethu Jesu Kristu. Ngaloko sesihlumsise ngokukholwa sinokuthula noNkulunkulu. Ngesingisi sithi we have peace with God. So ngokusindiswa nje, just ngokusindiswa alone unokuthula noNkulunkulu. Abantu bangasindiswa ngabanabo ukuthula. Believe me, I'm not only talking from our verse. I'm also talking from experience. Mangabe awuna ukuthula kaNkulunkulu, you will look for a substitute for ukuthula. Amen. Substitute niyawazike. Zonke lezi zinto bathi zimnandi ezwenza ukhohle, ziyadidisa. Niyazazi ngifuna ibani abanazazi. Ibani. Ucansi number 1, utshwala number 2, noma ezingidakamizwa number 3. Amen. Pleasure nokudla nothongo. No. Ukuthoba as much as kuyisibusiso kuNkulunkulu, there's a boundary for ukuthoba. Khona ukuthi there's a problem if you are sleeping kancane. There's a problem lapho uzoba nenkinga. There's a problem if you are oversleeping. Abantu abane depression balala kakhulu, balala abantu bane depression. Abuyazi wakwana. Because ubuthongo benza ukuthi ukhohle, ubuthongo benza ukuthi ubalekele reality. Ngisabona? As much as ubuthongo phela kuyibusiso ukuthi unikeza abathandiweyo bakhe ubuthongo. Ufunde ku 127 ukuthi gives his beloved sleep. And then